Mina, hoe ek is terug. Die archive acts ala terug. The dude who's living for the Goldings. Basho fana nawe. Basho isono sonke siyafana. Ngithethe i-10 cent kamfowethu lapha. Lo muntu obulela babulela nezalukazi. Siyafana. Ngidle inyama kama wami ucezu nje ngathi gamu. Nomuntu odlwengule ingane. Ngisho neyinkomo. Siyafana. Ay, niphila kakhulu emoyeni. Lethi iBhayibheli let there be equilibrium. Ay cha, ake nibuye bakwethu, sisemhlabeni. Alright, so ningangifanisi nani. Umuntu azi kahle ukuthi namhlanje ngiyozindlala emntwini. Ngiyozineka. Siyafana. Hayi cha, ngeke ningeke. Ngekeni ningangifanisi nani. Hayi, like ngingazisho mhlawumbe uthi ngicula njengomnqobi, like like ngifuna lo Jesu. Like mara basho ngifana nawe. Isono. Mhlawumbe nogogo wakho dude like no. My name is August Rachiati. Archive X. Bye, donkey.